Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Uyatrenda ke uLimits on social media ngokuthi alingisele uKhuzani ukuthi uwenza kanjani, uperforma kanjani, meperforma nokuthi meyisina usina kanjani, nanokuthi nje meyidlalisela udlalisela kanjani. Okwenzeke ukuthi uKhuzani ke agcina esephenduka ihlaya kubantu abaningi. Nangendlela nje adenza ngayo ibihlekisa yena ke uLimits. Ngizokukhombisa ke leyo video okwakho ukuthi wenze sure ukuthi ushare usubscribe-ile ukuze ungeke phela uze uphuthelwe ama-video afana nalawa. Ashona khona ngadleli isikhathi sakho ke. Oh my God. Sabu mkhani. Mnandi. Atudala ngekho. Okay everyone, ngesivala la i-video namhlanje sibeka unqi. Nimbonile ke uLimits elingisela uKhuzani. Comment down below ukuthi ngempela uyishayile noma nje khona into eshodayo encane. Uchaze ke wena phela owazi ukuthi yini leyo encane eshodayo uma ukuthi awunelisekanga ngendlela akade enza ngayo. But anyways, I really hope ukuthi enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyile ngiyacela ukuthi wenze sure ukuthi smash lo like button, uphinde usmash na lo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.